Ingabe inkulumo kaMthandeni inobuqiniso yini phakathi noma eyibeke ngendlela engafikanga kahle kabanye? Sanibona, ngiyanibingelela. Ngithanda sikhulume ne-direction kaMaskandi ndiwe uhamba ngakhona nangendlela-ke ohambe ngakhona uzofika lapho esikhona kuyinamhlanje. Sonke siyazi ukuthi umculo kaMaskandi usuka kuphi ubuya kuphi, usuka kule nto kuthiwa ama-record. Uhamba isikhathi eside udlala ama-record, lokho kuthiwa amapleti, wakhuphuka wafika kwisikhathi samakhasethi. Niyawazi-ke amakhasethi, ama-radio-ke layana ayagijima kakhulu. Ayidlala ikhasethi kuno-side 1 no-side 2, uphinde ushintshe isayidi udlala elinye uma usuqedile. Kwahamba kwafika kuma-CDs. Ama-CDs ahamba isikhathi eside. Ingaleso sikhathi leso kufika abantu abaningi abakhuphukile kulandeleni uMaskandi ngesikhathi sama-CDs. Wahamba uMaskandi futhi wazofika kwisikhathi sama-USB, sekuzama ukuthi befithe kwi-current system ngaleso sikhathi, ukuthi manje iy'monto esezikhona ayisenaso ispace ama-CD, ayisadesign iy'monto ey'nama-CD. Sekunespace se-YouTube, kunespace se-Spotify, ama-iTunes, kube nespace se-USB. Yonke into bese-create-iwe. Iy'monto y'phume sey'nama-software, usuyi-update imoto, uyi-connect kwi-Wi-Fi. So iyo le nto eshintsheke umculo wabe le nto yiyona. Shuthi umculo-ke manje usumuvele officially online complete. Osaphethe i-hard copy ngoba efuna ukudayisa, inhloso yokudayisa, akusabi lula. Into ongayenza khona lapha online, ungacreate i-profile yakho, create i-account yakho, umsebenzi wonke uwufake khona. Wena nekhampani ethize osebenzisana nayo kunohlelo enizolisebenzisa ukuze nithole imali ukuthi ibuya kanjani. Abantu abadlala umusic wakho nabathengayo, because uyathenga khona umusic online uma ufisa ukuwuthenga. Kunama-order, kunama-pre-order, kunayo yonke into njengoba sasenza ngesikhathi sama-CDs namakhasethi. Kodwa ngifuna sikhulume kancane ngenkulumo evezwe uMthandeni, hhayi ukukhuluma ngakushilo konke ngaleyo nkulumo leyo, especially thina nama-80s, ama-70s, abanye nama-early 90s. Kukhona lapho esike salekha khona thina bethu abanye ngongayiqondi into ya-online. Into ya-online ifike nini? Isinesikhathi khona. Mhlawumbe into ya-online, yomusic online, late 90s bisikhona. Ngaso lesi sikhathi uMthandeni asishoyo, early 2000 into ya-online yomusic ibikhona. Kungenzeka ukuthi besingekho aware ukuthi mhlawumbe umusic usuyadlaleka online, khokheleka kanjani. Bezikhona iy'nhlelo zokuthi uthenge ingoma online. Ngiyakhumbula nje uCasper Nyovest, ingoma yakhe ethi Mama I Made It, yashaya ama-downloads nge-one day online, more than 50,000 in one day. Leyo single ayikhiphile, uyayibona ile nto leyo. So kungenzeka enkulu kaMthandeni akukhulumile khona, akuvezile kimi mhlawumbe thina esibaningi ebesingakunakile. Mayethi fokofo lapho-ke ulimi-ke mhlawumbe lingenzeka ukuthi-ke alibanga-ke kahle, kodwa kumele siyihlole nathi ukuthi asilekhanga yini ekuzifundiseni ukuthi umculo wa-online siwuthatha serious kanjani. Nonke niyakhumbula ukuthi uMthandeni online before bekuhlala kuba i-account entsha, next time i-account entsha, umculo wakhe nje all over until azathola umuntu owahlala naye phansi wamlungisela into ya-online, especially ngale ngoma le ethi Paris naleyo album leyo. Nabona ukuthi wenza kahle kanjani uMthandeni kusuka lapho. Nabona ukuthi umculo wakhe wakhuphuka kanjani kuze kube yimanje. Akusadingeki ukuthi ingoma mhlawumbe
izibe inkinga kakhulu ngoba umnandi kudinga ukuthi ingoma niyithande ebese niyayiphusha njengayo le ngoma esigade umzini. Abantu ade bekwenza yonke lento baningi, ade bekwenza bonke. Ofeze emnyama maningi amamiliyoni lapha bawasha, oshwi bawasha kudala, othozani lang bawasha kudala amamiliyoni. So into online akuyonto yamanje, and oshwi ingoma yakhe yaphuma nini, uthola 7 years ago lapha, 11 years. Into online indala. So ilokho ke mina umqondo ongifikelile enkulu kaMthandeni, hayi ukuthi ngithi mina right mayithi abantu abafokofa. Kungenzeka ngithini ukuthi umculo mhlawumbe bese ngenza kangcono online, so uphushe uze ufike leli zinga osuyilona. Njengoba sesikwazi nje ukuthi kuba lento ka 1 day imiliyoni. Waqala ngayo Mthandeni ukuthi sibone imiliyoni le 11 days and a half, okuyi 12 days. Saqala ngaye, hayi ukuthi lento ibingenziwa yini before, ibiyenziwa kodwa thina bese relaxe kakhulu. Ingoma kuMaskandi bishaya imiliyoni mayisheshile 3 months kuMaskandi. Ingoma mayisheshile 3-4 months then leyo ngoma leyo ishayile. Angazi noma bekuwulwazi yini kithi ma 80s ma 70s ma early 90s, angazi noma bekungakunaki izinto ngoba phela idatha belidayisa futhi belingaduri kangaka kwamanye ama network. And amafoni besinawo bese aware futhi umculo noma yesu budlala khona ko Channel O, kodwa bekuba yilowo mculi loyo futhi nakho bese aqhakambisa makhomnto odlalile. Kodwa ngokuthatha izinto ngenye indlela manje wasuhamba ngenye indlela umculo. iTunes sekunokutrenda ama-album amaskandi ney'ngoma ziyatrenda. Spotify sekudlalelwa khona. YouTube kangisayiphathi, ilapho kuMaskandi korula khona. And emphasize lo irasta indaba lapha ku TikTok. La emphasize indaba online. Libancancayo. Bakwenza into abakwenzayo. Bambeke emlandweni umfoka amanqayo. Okhuzane ke kudala ke bayiqala ke lento. Basahamba ngephesi futhi A1, akukho kwakwashintsha. The way ahamba ngakhona usama ngephesi A1, ingoma zakhe ziyayithola amamiliyoni konke lapho kudatha awathole khona. Awanali haba miliyoni. Wonke ahamba ngephesi A1, akusho ukuthi kulokhu umuntu mayesebenze kahle sikhani ke bonakala. Unyaka nonyaka nje kunendlela yakhe nanohlelenza ngayo. Umsebenzi wakhe usewujwayele kanjalo. So uMthandeni beside ke mhlawumbe ukubeka kabi ngenza ukuthi inkulumo yakhe ubengayibeka ngenye indlela ibe ingabi nenhlabathi, but ifike kahle kumuntu ozolalela ayizwe. Kungenzeka nje ube nephuzu uMthandeni entena ayikhulumile. Akusikhona konke phela umuntu noma epedile akukhulumayo okurong. Sometimes kusuke kuyindlela umuntu aveza ngayo umbono wakhe okuyiwo owenza ukuthi abantu bebe nolaka bephakame. Ukuthi izinto siveza kabuhlungu. So umculo uMthandeni online awenza kahle isikhathi eside. Bekhona bonke abantu bephelele. Kodwa ke kube wrong ukuthi ke bese beyathukeka. Kodwa bebekhona. So akwesihlole kancane lento siyibone ukuthi inawo nobuqiniso ukuthi mhlawumbe lingenzeka ukuthi khona lapho ongahamba kahle khona ekuphushela umculo wakhe uMthandeni. Nami ngenze example nje ngoMthandeni, hayi ngoba nakho sekunjani, sengithenga uthando, sengifuna ukuncetheza. Ngifuna nje sibheke ngamanye amehlo ukuthi kungenzeka nje khona phela singenza okungenzekalanga kahle khona obengalungiseka. Ngiyabonga.